Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Cela ukubingelela kakhulu mabandla kaNjwana kaNdaba nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bakashaka kashayeki nina besilo sakithi ilembe leqama yamalembe ngokukhalipha bese ngibingelele enhla nasezantsi ngibingelele kwaba kaMshweshwe bonke ngibingelele benkosi uMswati Dadede bakaSobhuza cha ngiyabingelela enhla nasezantsi ngibingelela abadala ngibingelela abancane ngibingelela abathandi bakaSiyaviva TV1 ngithi dumela ngebhonjoti Madegwane Dimasheroni yenda abusheni ngiyabingelela kakhulu kumaNdebele kithi wonke isikhethu sonke sanibonana ngibingelele kumashangane wonkana ngiyabingelela kakhulu sanibona ngokukhetha kwenu nokuthemba kwenu ichannel uSiyaviva TV1 ishide limhlophe ufuze fulela limashamahla ngathi azoshumayela upropaganda yasabeka uyanibingelela uthi molweni maxhosa kuthi ngiyanibingelela kakhulu cha asibingelela abantu overseas worldwide umhlaba wonke nje jikelele sanibonani phesheya kwezilwandle niyaphila ishide limhlophe linibingelelayo andilwa kaNgcobo MC Pholobasi MC Pholobasi ufisa ukuthi mayibingelela angawushiyi ngaphandle umndeni omenza ukuthi enze le video ngiyabingelela kakhulu ngiyakhuleka mhlonishwa bese ngithi nomndeni wakho wonke nina Magagula ushilo wathi ngisho ukuthi Magagula okwendiya lithi what is your surname Magagula yahlekisa lo baba lo babona amancoko namhlanje ngithole ucingo oluvela kubaba uMagagula uthi ucela ukungibona kodwa ke uzokunikeza iscope ukuthi kumayelana nani mfana kithi sibona into enhle oyenzelwe othile ebonga ukuthi le channel yakho isazisa nodokotela esifika kubo singenali ithemba esifika kubo sisaba lolu bhubhano olukhona lamaqola labantu abazibiza ngabalaphi bendabuko kwazise ichannel ishinga baphatha bonke odokotela kodwa iqiniso lithi nayo ngeke ibe 100% ngamanye amazwi 99% mhlawumbe unga right all the time ayikho into ehlezi ithemu ukuthu okusho ukuthi kune percent elilodwa lingashoda ngaba khona ucopho kaSiyaviva kodwa akusibona bonke abayokwenza kabi fana kithi ngizodlulisa ukubonga ukuthi kunodokotela waseNanda wayisebenza ngeqiniso ongasekho emhlabeni obelapha mina wangishiya ngicebile ngezinto angenzela zona njengaloyo kade kubonga ethi yena usele naye izinto zakhe ihamba kahle kodwa emva kokuthi kuhambe yena ngalahlekelwa kakhulu kodwa senginali ikhaya namhlanje ngizogiya ke ngabantu abasaphefumula bese ngisho ukuthi ukubonga kwami kuzobe kuhamba nezilokothe ezimbili zokuthi leya ndodo wangazisa yona yokuqala yangisiza usuphinde futhi wasitshengisa amadoda amabili nawo angisizayo ngikhuluma nje namanje izinto zami zihamba kahle emva kokuba benginobumzima obukhulu engibhekene nabo mapholobo ngithi mina babamagagula bzima muni Magagula lobu obubhekene nabo uyachaza ukuthi cha yena ebenezingane eziyiscrabayo shuthe eziyiskweba umzimba wonke ebusuku kusukela ngo6 kusuka sekunephunga ekhaya elimbi elingazi ukuthi liqhamukapi mhlambe nawe leyo inkinga obhekene nayo nesifuthe ukushisa okuba khona ekhaya angakwazi ukuthi iqhamukapi mabeqala belala kuba khona izinto ezigijima ezicocoma phezulu kwezindlu nasegcekeni kube ngathi khona abantu abamemakhoneni angabaqondi kahle uyakuthola ukuthi iphutha ajwayele ukulenza maye yakubalaphi bendabuko ile lokuthi uma yofuna into ufika shaya ihloko athi na into engiyifunayo ngicela ungahlolelwa yena ngokwakhe uyena osho njalo bese bemnika nokho noma bemkhuthaza ukuthi aqale ngokubhekwa ngoba iningi lodokotela likhonzile ukubheka manje lisiza umuntu kodwa abanye bodokotela banayo into eqashula amaketangi nje without even ukubheka uthi ke ngathi mangifika lapha kulensizwa yaseNanda yangisiza kodwa ngenkani yami
yathi lento izokuphumelelisa la ubhida khona uzowathola lamathendo wafunayo and lamabhizinisi akho amalondolo kanye nokunye athe wangibalela kona kuzophumelela. Kodwa angithi ubaba lona uphinde bosomatekisi unamalondolo naseyindaweni ezijulile njengakomhlanga nje. Kodwa bekufanele siqale sibheke kusho udokotela wakhe omdala. Uthi nganqaba ngoba ngangiyazi into engizoyifuna mina ngifuna into eqashula amaketanga ngisafuna indaba zokulinda. Uthi ke yangenzela ke lenyanga yangenzela kahle futhi la ikhona uNkulunkulu ngiyafisa yamukele kahle ngoba konke umcebo nenginakho kungenxa yayo le yandoda. Uthi kodwa ithema sihambile emhlabeni ngase ngilahlekelwa ithemba lokuthi ubani engisazobika kuyena ingxaki zami nengizokwazi ukumazisa ukuthi ngibhekene nani. Kwasho ukuthi sekunale nkinga edlongile ekhaya yokuthi ingane zami ziyayiscribe kunesifuthe kunephunga kunabantu angathi bazithunzana endongeni noma emakhoneni. Lento ngifuna ukuyishaya. And amabhizinisi seqala nokuwohloka. Khumbula ngisenayo ubaba oyinyanga. Ngathi minawo Mr Makakula iyazwakala into eshoyo kodwa usukwaqala ngegiyeli eliphezulu nami ngijahele phela lokho akushilo ukuthi uzongibonga kabili. Uyabona? Usethi nayi mapholo ungajahe lapho siyezwa ukuthi uyayithanda imali. Kodwa la sikhona sisesigabeni sokuthi asibabaze ubukhulu bomsebenzi owenzayo ukusilethela inyanga ezisebenza ngeqiniso nezisenza umsebenzi uwaziwe ebalazweni ngezenze ezinhle hayi ukuthi kube kundaba zobuqole and so forth. Not ukuthi sithi wena unabo abantu abarongo ngoba nathi khona abanye abarongo esibaziyo kusho lo baba. Mina Makakula awungihlebelela labo bantu khona ngoyophuka kubona ethi angizile ngalabo ngize ngokuzoncoma. Mina njengamanje ikhala melisha ikomkhuluncwane laba basebenza bebabili. Uyabona laba mawufike kule ehlano ukuthola inkinga yokuthi uzobalinda isikhathi esithande kuba side ibona ke labo abathi bhuka labo kufika esigodlweni ukhulume nabisingisi uziyoqeda bona bagcina ngokuphahla nje ngesiZulu. Uma ukuthi uzenza isilungwana uzobafica bekumele ngesilungu nikhulume sona kuze kuyovalwa. Labo dokotela abagezile ngithi mina ngiyakuzwa Makakula shothi nawe ugezile uthi hayi ngabona lapho uthi ngizekhaya elifana nami ke mina kahle ngiyayisaba lento obunyango uzofica into ezisabisayo nomnuku nani ngithi hayi siyeke leyo baba. Seyangitshena ukuthi ingane zakhe njengamanje ayisayinwephi isayikwephi lezi ithunzi ezazisemagcekeni omkhuluncane bayishaya lezi izinto ezihamba phezulu bayishaya nalezi ezibulala amateksi akhe bayishaya. Sikhuluma njengamanje uthola iposition ekuthenini abe umphathi naye kwifemu abakuyo through amakhehla kancane. Uthi ngathi angitheste lento abathe umsebenzi ngoba bathi mabengitshena ukuthi ukhona usikhundla base bangitshena ukuthi uyimali engaka base baphinde bathi naye enye into yokuthola umsebenzi ngayibona ayifana lezi zinto. Ngathi mina ngicela ningizamele kuleyo umsebenzi ngoba ishiphi la ko7 banibani lekuthiwa igarantiwe ka21 days. Ngithi mina hayi ngiyakuzwa Makakula shuthi wena lapho ufike wasiza ukuthi umndeni wakhe ubuyele esimeni uphile kahle. Waphinde futhi wanikezwe iposition ku-association okuwona through umuthi wokufuna umsebenzi ngenxa yakamakhehla kancane. Useyangixoxela ke futhi ukuthi ukube bekiya ngaye njengoba zikhona ivunguvungu ziningi zingaka zokuthi inyanga ziyabheda inyanga ayibhedi mhlawumbe amakhehla kancane bengalenza uhlelo lokuthi akathatha ama price wajikjele phansi kakhulu khona abantu bezokwazi ukuza ngomningi bazophenduka abameli baba amakhehla kancane. Ngalithatha ke lelo tulo aqhamuka nalo ukuthi ngcono kube ngilispreada kuzona zonke inyanga ukuthi ake kwehliswa ama price nje bodokotela abe phansi so that each and every person ezokwazi ukuni afford ukuza so that nizokwazi ukwakha abameli benu abazothi kodwa ukusalayo thina siwuthathile umuthi ka Soren so futhi wasebenzela asikhalela ukuthi athi hayi inyanga usibani shiphe mina nami ngiqhuquzela ukuthi kube khona inyanga ekuthiwa iyabiza noma ishiphe mina ngiqhuquzela ukuthi abantu abasizakale futhi angiphoqa ukuthi inyanga zishiphe kodwa ngeyibomi ngoba sifuna ukuthi iprove lento ukuthi bakhona abalapha ngeqiniso ayingabiki into yakancwane kuphela le kodwa iphindi ibe khona nakwezinye inyanga ngiyithathile ke kuba Makagula leyo. Kodwa la ngikhona ngisekutheni nimtaka ma uyazazi ukuthi unenkinga mhlambe yomendo wakho lapha kancane ikhona into ekuthiwa isakhi ikhaya. Mawufuna ukubamba umyeni wakhe ahlale nawe noma ubamba isoka lakho lihlale nawe liphile nawe lizwe wena noma ubamba intokazi nje
ihlale nawe insizwa yami noma umfazi wakho unkosikazi wakho ahlale nawe ezwe wena. Isho kuthiwa ngaba ufuni nihlale ndawonye kodwa uma ushaya ucingo kube naleyo nto kuyena esho ukuthi sekufona ke manje oyinkosi yami kwezothando. Lokho amakhehla kancane ayakwenza. Anezinto ke ezahlukahlukene lapha kunezimbiza zokwenza ukuthi igazi lakho lihlanzeke libe clean, imizwa yakhe ibuye. Phinde kube khona enye into yabo esebenza ngesidoda kakhulu ukuthi umuntu wakho wesifazane uma kwenzeka elala nomunye umuntu angamuzwa nakancane bexabane within a second wacobhoza nje isuku kushisa noma kube nesimo sokuthi nje akayizwe into eyenziwa lo omunye umuntu because usezwa wena wedwa ngoba kunesidoda sakho washiya kuye. Kunenye into ke amakhehla kancane ayisebenzisa ufika ushaya teaspoon bese ushaya ubisi bese uhamba naye kabuhlungu. Mawuhamba naye kabuhlungu lo mama umjabulise ehleka yedwa akasobuya ahleke nomunye umuntu. Amadoda akayanxusa ukuthi awasukuma sondelane kancane athi mina ngize kule chemistry emakhehla kancane ebizwa ukuthi isakhikana. Abesifazane futhi bayawusebenzisa lo ngokufanayo ukwazi ukubasiza. Ngiyiqonda into ezenhlanhla ikhona kancane njengoba ngishilo ngathi into yokufuna umsebenzi abathi guarantee for 21 days enye futhi engaguaranteewa kodwa naye ekwazi ukukunika umsebenzi. Le abathi guarantee isukela ku 7,000 angazi yakubani bese le abathi ayiguarantwa ngi1.5 kodwa baningi futhi abantu ababuya kumapholo bezothi hayi nayo le yasiza yawutholisa umsebenzi. Awungasho ukuthi uthola umsebenzi from nowhere. Bane process abenza ngayo ukuthi ikuphi la uapply khona ngithi bafundile. Okwesibili lama CV yakho banendlela yabo abenza ngayo noma bekunikeza into bekutshela ukuthi hamba okwenza kanje na kanje. Abamani nje bekhulume ngefly by night kube ngathi wena uzomana uthola umsebenzi esikhaleni nje noma wehle emoyeni. Phela kuyona inganekwane indaba yabo. Masihlabela phambili lapha kancane kunenye into ethinta abantu laba bagembulayo abayibabaza usuku nosuku ukuthi mina hayi angilali lapha efonini yami ngawubambile noma 3,000 noma 16,000 noma 15 noma 10 noma 5. Kuyenzeka uthola ukuthi evikini nje ngibamba kabili igcina ihlangana ibo 10,000 imali esengiyibambile. True ukuthi ngisebenzisa izinto zamakhehla kancane. Ngifuna ukuyiqinisekisa ke le nganza kwethu ake sithi nje kusukela manje akekho phoqiwe futhi akekho forced ukuthi ehambe kubala bendabuko. Kodwa ngiyayibomi mina angikuphoqi ngithi ngicela ungakuncengi ake ubonane nalawo makhehla kancane uzinike ithuba lokuthi uhlolelwe ngo500 rand uzwe inkotha yawo nokubona kwawo. Emva kwalokho ubanikeza ithuba bewasha umzimba wakho ungakaqali ngezinto ezinkulu. Qale ngala nje iship khona ukuthi ngicela ningikhuculule sibone umehluko empilweni yami. Uyobuya nawe uncoma njengobaba uMagagula. Mhlawumbe walahlekelwe inyanga yakhe ayisekho emhlabeni noma usazi ukuthi ayapi. Zinike ithuba uhambe kancane. Bana ama products ahlukahlukene laphana khona nje enye ethi umahlabe kufeni ecinga isifo emzimbeni wakhe isithole isithatha isilahle lapha yana. Akubona odokotela abalapha into enhlanhla kuphela bazokhuluma ngeimpondo nezigubhu kuphela nokho noma bekwenza futhi bebaphakamisa abantu ngakho. Uyabona nje lapha abanezinto ezithinta ukuthi loyo owenza ibusiness kunenye into yabo nje ayisha ngingazibaluli ngamagama manje wena soyikhulumela ucingweni ngoba into engingayifuni ukuthi nilalele mapholo bani be excited senixhumana yahlala mkhulu nginemali engaka sengifuna ukungena wena okwakho ukuthi thatha ucingo lolo ngikunika lona fona zinika isikhathi nenyanga yakho ubhuku usuku mawuthanda uzwe iscreen uyiscreen bese uthi ngilapheni because uyitholile nawe lento oyifunayo. But what I know about amakhehla kancane since day one isiqala ukwazana ikhalazo igxeko inhlamba hayi mafishane lawo mathuba amade izincomo nokubatshazwa kwendlela abasebenza ngayo. Wena okwakho ukuthi ngoba uyazi ukuthi baseke bayimemezela into ethinta itavern sukuma phela uthatha into yokuthi abantu abangalwe etavern yakho 1 bengagwazana abantu uzophuca ilicense akuthengwe futhi ubuthaphuthaphu icompetition ifile ngokubona iprofit not ukuthi uyifile ngokuthi uyahlulwa abanye abantu benza kahle. Unemfuyo ufuna ukuthi inkomo zakho zikubuyele ufuna ukuthi zigadeke ake wathinte lamakhehla kancane uyinike isikhathi ukhulumisane nawo uthi usecure umfazi ngesakhe ikhaya andabona abawumkhuluncwane ngoba banayo into yokuthi umbiyele unkosikazi wakho noma uyibiyele indoda yakho banayo leyo nto. Kodwa biyela nemfuyo yakho umcebo wakho ungahlala eminyango nethwe izimvula uphinde uthathwe kalula amasela. Okwakho kumqoka nje ukuthi thintana namakhehla kancane uthola usizo kubonakala ukuthi ungasizwa kanjani. Ngiyafuna ukuthi ngingabi nomona ngininikeze inamba njengayo baba Magagula naye okwazile ukuyifonela ikhulumele nabo bagcine bekwazile ukumsiza. Ngiyazi ukuthi umkhuluncwane usebenza zonke izinsuku ulehlane kuphela oyuphazanyiswe nje ukuthi basuke besenkonzweni and wena okwakho ukuthi ufone ubhuke ukuthi ngize egoli
ngicela ningilaphele eGoli, noma ubhuke uthi cha ngize KZN ngicela ningilaphele KZN. Inombolo ithi 065 929 1574 065 929 1574. Ubashayele ukhulumisane nabo ngokukhulu ukukhululeka nokwazi ukuthi akujahwe imali. Angithi abafakelwa ko Pep, abafakelwa ko Shoprite, abafakelwa kuphi kuphi. Iclient elisekela sebenzisana nabo lisuke selinayo iaccount ukuthi ukwazi ukuthi usungakwazi ukufaka imali. Nina ningakwazi ukugibela ngoba imali mhlamba ayiphelele noma isikhathi awunaso. Zikhona izinto ezikhoriwayo lapha kancane. Kodwa nakhona ubafakela ko Shoprite ko Spar kuphi kuphi ezitolo indaba zeimali. Ubafakela kuphi? Kwi-account yabo abazokunika bona yona ngocingo nikhuluma, kodwa mawungeneliseki ukuthi bona ngempela laba enza i-video call umbone umuntu ozomfakela imali. Ningalokho nisikenywa abantu, ningaqolwa abantu ngokuba budedengu nokunganaki bese senithukuthele nibuya nentukuthelo senithuka kwasani nishaya kwasani. But we love you all, siyanithanda siyanhlonipha futhi asifuni nani, especially nje mina angifuni kube khona ishow yedwa umuntu ozolimala. Ingakho ngithi zinike isikhathi ubonana namakhehla akancane. Unenkinga emsebenzini, kune promotion ihlala idlula njalo naba bakancane, fana nobaba Magagula, imoto zakho ziyafa, ufuna kugadeke iUber yakho noma ini yakho le driver abafana. Kunento ekuthiwa yini ugada imoto lapha, bayibiza ngogada imoto. Ukade imoto bathi wenza into embili, wenza ukuthi kube lula ukusebenza kuwena, uhlala uthola amagwinya akilezi izipeshele eziqhamuka esikhaleni. Bese okwesibili yenza ukuthi wena isho kuthiwa ngabe bekubeplanile kangakanani kodwa kuba nalelo valo ukuthi heqe bengakwazi ukuthatha imoto yakho kuloyo driver loyo. Banxusa ukuthi ioni ngaba nayo ugada imoto kodwa no driver akakhuthalela ukuba nayo ngoba vela ubiza ugada imoto. And isokisa ukwazi ukulishaya driver uma kuukuthi wena uhlulekile ukuba nogada imoto, ngoba ugada imoto uzokwenzela ukuthi nanendlela yokusebenza yakhe ibe lula iphuthume, amasenta abe khona ukuze ukunikeze ione ngokwayo usale nokuthile nawe. Abantu abanezingane njoba kuyobhala umatric amakhehla kancane anxusa nanoma ngawumuphi umzali ukuthi eze ezotholela umntwana wakhe into ukwazi ukuphephetha nanoma ngabe yide ephephethwa ibheke ngakuyena. Kunama demon manje abusayo, kunezinto ezithunyelwayo ngabe umakhelwane wakho odadweni abangafuni ube nengane ezophasa umatric noma ezofunda kumazinga aphezulu. Ingane yakhe ivikele ngokuthi uye kumakhehla kancane ukwazi ukuthola usizo. Kwezothando likhona isakhe ikhaya khona kancane. Mawufuna izinto zebusiness ikhona, ufuna izinto zokuvika ikhona. Bayaqinisa, bayabethela, bayafika even ebusinessini lakho noma emzini wakho. Kunomuntu nje onama truck wangapha nizobona ngonitshela ngelinye ilanga maselethele into azongilethela yona futhi kothuka abantu uthi kanjani wangena nami esigodlweni kancane. Hey man wayizofuna into yokugembula ekhasini bamchitha bamtshena ukuthi wena you don't deserve ukuthi uhambe uyogembula manje, une problem ka1 no2 no3, fanele siqale sikuhlambe fokona qala bese sihamba siya la uphila khona siyo thinta ezithile. Emva kwalokho uzobuya uzothatha into yasekhasini, kodwa lento yasekhasini ayizokwenzela lento oyibhekile kwamanje, izokwenzela le owawukade ukhala ngayo. Konke lokho kuvela ku500 weyinhlolo. Lo baba ebene problem yokuthi obra bakhe babameli bama department kahulumeni, yena iSpanish njengalesa akasitholi. Right now une trust equkethe inikiniki, equkethe iningi lemali alokho eyinikeza abantu. Uyinika kanjani abantu lezi mali ezabo vele laba bantu ngoba seba ama client akhe? Uthi ulandelwa izihlwele mapholo bangizobuyela ukuzokubonga nje mfana ukuthi waba nesibindi wangithathwa ngiyisa lapha ukuthi ngakukhokhela ngalokho akusho lutho. Njengamanje ngilandelwa izihlwele. Elami igama ngo-MC Pholobaso Andilwa kaNgcobo. Inhloso yale video ukubonga ubaba Magagula okwazile ukubuya azoqinisekisa ukuthi kancane ngempela kuyalashwa. Nami lokho kuyangikhuthaza futhi kungiqinisa idolo nanokuhlambuluka ke bali izinto asebemenzele zona ukuthi yonke into ekade imbe ekhaya, ingane ezikwebhayo, ilwane ehamba phezulu, izithunzi ezisemakhoneni, yonke leyo nto bakushayile kancane base bamlinkela lento yakhe nesiviko sokuthi angasagcwanekeki ngoba bekulula untshontshwa kwakhe egcine engazanga. Manje abantu bayampimpa and imoto zakhe ayisafi njalo njengomuntu obuye bosomatekisi. Okwakho wena ukuthi usebenzise u064 no ngicela ukuyiqala phansi ngenza imistake, 065 929 1574
065 929 1574. Ngiyabonga kakhulu nina bakomagwagula, ngiyabonga qhawula kithi. Sondela nganeno ke ungiphathele konke baba, wena oyishola ngisho ngolutho. Yabona abantu abakwazi ukubonga kuyanda futhi kuyaphinda phindeka. Nanabantu abakwazi ukusiqinisa idolo. Sithi sithukwa ngapha bona beqhamuke ngapha bezothi kodwa umehluko siyawazi etronina. Lokho kungishayisa isifuba mina. Kungenza ngifudumale, ngikhuthale, ngijabule ngendlela eyisimanga. Ngiyafisa ukuthi nginikeze enye number yawumkhulu Ncwane. Manje ngiyayisheka la. Angiyithola tholi kanti ngiyafisa ukuthi kungabi inamba eyodwa vo eninayo. Fanele inamba zibe khona zonke kuze nikwazi ukuthi niwathola amakhehla akoNcwane futhi nokusizakala nikuthole. Ufuna ukubheka nje la cishe yomkhulu omncane mayiqhamuka ngizoyigagula nje manje. Ufuna ukubona la uthi yatholakala yini le nombolo le. Hayi uhlobo lefoni engiliphethe manje ayikho le number la. Cishe ngaze ngabiza ipersonal yakho khehla. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu, uNkulunkulu anibusise. Thank you very much. God bless you. Sibonane kwivideo elandelayo.